Sure, guys, welcome back to Speaker Now. I'm your boy Taylor DJ. So today is Wheel and album review. Siphethe uLwa Ndlunkulu. So uLwa last year ubekhipha album ibizwa Imizwa. So sike sayenza reaction and I think i-reaction yalwa yona eperforma right now kuwo wonke sawenzile because I think it is sitting on 1,800 yeah. So almost ku-2K. So sithe ake siphinde because ba-add ingoma eziwu-6 so i-deluxe even ne-cover bayishintshile because as-cover bino-blue so ithe kuba no-red. So abantu abaningi abangayazi i-deluxe kusuke kukhishwa iy'ngoma nje kongezelwe kulezi esezikhona vele so ba-add 6 but masi-upload-a kuma-platforms swezofakwa zonke so nalezi iy'ngoma ey'ndayide zikhona swezopromote-eka again. So I think nje i-idea e-right ukukhipha i-deluxe but e-South Africa I think ama-artist abaningi awasabhiliveli kuyona aseyalekha because vele abantu abaningi right now abasajwayele ukukhipha ama-album. So uLwa ubani omunye okhipha i-deluxe this uSjava. So I think abantu abasayibambile i-culture-ke so yeah, shout out nje to abantu besanayo leyo vele because nesama-hardcore music sayithanda into enje. So zikhona iy'ngoma engiyizwile zoqala nje nge-Happy. So i-Happy i-love song samazi ukuthi uLwa uhlezi ekhulumela indaba zomjolo because hayi I think usisi akaphathekile ekhaya khona into ayisho akaphathekile kahle ekhaya khona into ayisho la ukuthi ufuna ukuyohlala emfaneni lakhe akulotsholwe ngo-Friday Monday into yalawa nje kumele isheshe. So I think kulabantu abakhetsha kakhulu emjolweni so I know leke ngifana noLwa mina ngiyayibonga ngisaba kabi I think iza ney'nkinga ey'ningi so nje i-love song i-Happy imnandi even ama-instrument ayo I know ayashaya so I think uxolo lapha nenkabi record wenza kakhulu makuziwa ku-production. But ikhona ingoma abayenze benoSiya Ntuli nawe usayine under inkabi record la so ibizwa ngomama. So makunembizo imicimbi le ngoma endala nje abantu abaningi bayazi but bayithathile bayifuse bayenza istyle sayo and but kufana ne-Flavour because uSiya I think une-background umculo kaChothoza lo Cathamiya so ingoma ekathi into yena yanelifila ushaya nje ngosho unakho special. So I think leyo ngoma leyo hayi ukhuphe kakhulu umfo kaNtuli so yenye nje ingoma nayo esibili ngithe mangizwa ngathi no bese kuba khona ingoma i-Can Get. So I know inomzukulu le ngoma so umzukulu yathi samaskandi and uBig Maskandi but every time ekenza ingoma ye-Afro pop ufike nje elend ngale ndlela. I think omunye umuntu kusamele ufocus inside the-Afro pop noma i-deliver noma i-album ephelele ngoba awune-talent lo mshite baningi abaculi bamaskandi abanama-voice bakwazi ukubongela but umzukulu specially and I think I know bengafika Afro pop mhlawumbe engafike ebe ne-fan base but engawuye umaskandi because unama-fans amaskandi amaningi nje kahle amabhinga ngalo akabathi umzukulu akasakhiphi into yamaskandi. So leyo ngoma nayo ngizwile nje imnandi nama-melodies amnandi. I think ingoma abazoyi-pick up aqale eredweni because i-commercial nje I think izoba i-hit song nje lezo eredweni. So I think enye ingoma-ke le hhayi kumele uyilalele kakhulu mawuthola ithuba lokulalela i-album. Then there's another song ithi-ke Sihleka le uthi ungasibona sihleka but sifihle iy'nkinga. So I think abantu abaningi bazorelate kuyona because uyabanyisa umgoba futhi siyagowa nje sibaningi so abantu abaningi nje bayagowa so leyo ngoma bazorelate kuyona because abantu babona behleka la ngaphandle bafihle ezinye izinto ey'nkulu. So I think uLwa uzama ukudlulisa leyo message leyo ukuthi no ungasibona sihleka but ngaphakathi siyagowa but bakhona nje abagowisa nowumona-ke nje umonakele lutho nje just ukumonela abantu kuyagowisana nokuba nomona but asikho lapho. Ikhona enye ingoma umakhelwane. So umakhelwane ukhuluma ngale nto yokuthakatha ayi thina siphuma ko-Bergville sazi kuyashuba-ke emakhaya kuyathakathwa bafethu laphana yabo emangwaneni kuyafiwa but ingoma le ithi makhelwane awuzama ukwehlisa bo ukuthi mhlawumbe inyanga kodwa uyihamba kakhulu ngoba sabathe sazama uku-apply imisebenzi ayihlangani. So hayi awuthi ukwehlisa ikhemikhali lakho usiphethe kabi so asakwazi nanokuhambisa ama-CV sesigive up-ile because hayi usiphethe khona. So hayi enye ingoma leyo awuyakhalela uLwa. So I think nje i-deluxe yakhe izolenda kakhulu izofike nje ihlangane nalezi ngoma ey'khiphile ekuqaleni izoba mnandi but okuyona ngoma yami eyi-favorite yami la kulezi ngoma ka-Edile khona enye ingoma izongiguyisa nami ngisabane nokisho ithi bengithi. So le ngoma lena ingoma yothando la ukuthi mhlawumbe ubukade usemjolweni uthandana nomuntu isikhathi eside nibe nama-goals nithi nizokhipha nokwe-Paris nokwe-Cape Town nishaye izinto nayo but masekuhamba isikhathi ekushiya usale usukhala uwedwa kanjalo. So usho lokho ukuthi no bengithi mina nawe sizoya la but yabo akusenzekanga sesihlukene. So yabo ngiyarelate kuyona because yabo nami ukhona umuntu engizwana nabo for iminyaka ewu-5 yonke futhi sinama-plans ama-goals yonke into
But akasekho namhlanje usehleka nabanye, nami ngila ngihleka nabanye futhi impilo iyaqhubeka. So I think abantu abaningi bazo-relate-a kuyona because ayi iyagobisana into ekuthiwa umjolo. So I think nje i-deluxe le mina ngayi-rate-a ngineze like u-9 because already le album ede iphume last year isiya-reach-ile o-gold, si-achieve into ey'ningi. So bephinde bekhiphe iy'ngoma eziwu-6 ezinamandla kanje, hhayi no hhayi kuyasetshenzwa laphana eNkabi Record. So hhayi, shout out ubhuti omdala uBig Zulu, uLeroy, hhayi no hhayi bayabulala ngempela. iNkabi Record I think ama-record label aseMzansi wamele because akhona ama-record label aphesheya woSony no-Universal aphefuma, but around abantu abamnyama baseMzansi I think iNkabi Record right now hhayi iyabahlephula, ibamele even like hip-hop Big Zulu bamele. So nje shout out iNkabi Record. Speaker Now sekhona ku-Twitter @Speaker Now, Instagram asijwayele ukuba khona but sisekhona nakhona, ikhona i-page. Facebook is busy khona, si-Speaker Now on Facebook. I think yona i-account active leya Speaker Now. So yeah, lwa I know wenza kakhulu. Imizwa bafethu i-deluxe iphumile khona ku-YouTube Music, ku-Spotify na-everywhere nako-Deezer nje. So I think abantu abaningi kumele beyiphakamise benikeze amanamba even ne-deluxe ithole i-status e-gold because I know izinga liphezulu.